Ngizokhuluma ngokuphathwa ubuthi ezinganeni. Ukudliswa ushevu ezinganeni kungenye ezimbangela ezivamile zokuvakashela kwabazali abalimele. Izinto ezivamile ezithathwa yingane ezingaba yingozi zifaka phakathi njengezihlanzi, izicoci ezine-asidi kanye nemithi esetshenziswa abantu abadala. Futhi ukwelashwa okuvamile okunikezwa ezimeni eziphuthumayo kufaka phakathi ukuhlolwa kokuqala kwezimpawu ezibalulekile nezinyathelo zokuhlanza ubuthi, ukugeza nje isiguli, izingubo zokugqoka kanye nokungcola okungaphezulu, nesisu kusetshenziswa i-Release tube uma zifika lingakapheli ihora, bese kulandelwa ukwelashwa okusekelayo okuhlanganisa ukusekela umfutho wegazi wabo, ukusekela amazinga abo oxygen. Futhi kwesinye isikhathi uma i-antidote itholakala, singanikeza i-antidote. Izinkinga ezisongela impilo ezinganeni ezisolwa ngokuphathwa ubuthi zifaka phakathi ukuquleka noma yikuphi ubunzima bokuphefumula kanye ukuziphatha okuguqukile.